That is our declaration as a church, oh God, ukuthi akukho okungasahlukanisa nothando lwakho uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uthando silazi ngokuthi wena wabe ukuphila kwakho phansi ngenxa yethu, kanjalo nasibesimele ukubeka okwethu ukuphila ngenxa abanye abazalwane. Father, we thank you and we appreciate you, Spirit of the living God. Indeed, akukho okungasahlukanisa nothando lwakho kuhambaze ukulapha lilimandla ngakho nanoma yini. Akukho okungasahlukanisa nothando lwakho. Usandile singakakuthandi uNkulunkulu wethu. Siyabonga lilimandla onke egameni lika Jesu ngalolu suku esizoli-celebrate ngoba usithandile Nkosi. Siyabonga ukuthandwa amazulu, siyabonga ukuthandwa amazulu. Bwana lensiniso, we bless you egameni lika Jesu. Setafuleni lakho Nkosi
ukudla izwi lakho uNkulunkulu wethu egameni likaJesu sivule zethu izindlebe zakomoya ukulalela ukukhuluma kwakho ezimpilweni zethu impela uma sibheka ngemumva awukaze uhlanganisela izeleze njalo mawuhlanganisile kukhona osufuna ukusho ezimpilweni zethu Father God we thank you mdini bandla onke sisazo engage ezwini lakho we thank you mdini bandla onke ukuthi lo moya obaqhuba abaprofeti obabembane yilowo phakathi kwethu namhlanje uzophinda ukuchasisa lelizwi lakho kangcono ngawo Lord we bless you and we appreciate the spirits of the living God in the wonderful name of Jesus Christ of Nazareth amen and amen singahlala phansi bazalwane ekhapeni likaJesu hallelujah glory to Jesus hallelujah hallelujah yabingelela ephasikeni hallelujah hallelujah isanjiwe lelethe ekhapeni likaJesu sisemkhosini wephasika ekhapeni likaJesu hallelujah we are so excited bazalwane ngalolu suku ekhapeni likaJesu hallelujah kuyintokozo ukunibona ekhapeni likaJesu hallelujah kuyintokozo ukunibona niphilile ekhapeni likaJesu hallelujah siyambonga uNkulunkulu webazalwane ngalolu suku siyambonga uNkulunkulu ngalolu suku ebazalwane hallelujah ngizalana nje ekhapeni likaJesu ngizala inkonzweni ngifuna iredo ngiyabuzakala iredo kuthiwa yi-2 Good Friday 2 Good Friday kwenze njani kwasiwa Good Friday kwenze njani ekhapeni likaJesu hallelujah baphendulana ke ukuthi ngoba sohlala nabangani bethu sisiphuzi weekend yonke it's a long weekend hallelujah sokulana nezihlobo zethu ukuthi ekhapeni likaJesu hallelujah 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 ngoba kana siyambonga uNkulunkulu ngo-Good Friday we thank God for Good Friday hallelujah uNkulunkulu kwaba kubuthi thina kwakuthi kwaba kubiyena ngalesa sikhathi kodwa futhi kwaba kuhle kwaba kumbi ebethela siphambana kodwa futhi kwaba kuhle kuyena ngoba wayifeza intanga izele kulomhlaba kwaphinde futhi kwakuthi yize therefore it is Good Friday hallelujah ngoba yena wathi abathi ihlazo lethu egameni likaJesu hallelujah lo engenasono wenziwe isono sina sanikeza ukulunga egameni likaJesu glory to Jesus hallelujah there is where you are saying it's a good Friday indeed it's a good Friday hallelujah hallelujah ngoba ngiyabingelela egameni likaJesu hallelujah ngiyabingelela egameni likaJesu sindebandla bazalwane kade silindile sisiyokuliyeza egameni likaJesu hallelujah sagcina sibolile egameni likaJesu ekuphileni community church we are so excited ukuba nana ke sibashaya izandla bazalwane hallelujah ukujikela noma egameni likaJesu hallelujah ama-elder ebandleni egameni likaJesu hallelujah sabingelela befundisi bala ekhaya glory to Jesus asibashaya izandla bazalwane sibashaya izandla egameni likaJesu abefundisi abaqhamuka ngaphandle fivefold ministry as a whole egameni likaJesu hallelujah asibingelela nama-elders bazalwane egameni likaJesu hallelujah sibashaya izandla egameni likaJesu waseNazaretha hallelujah acknowledge uqobo likaBaba oluphathisa kule ndawo egameni likaJesu hallelujah bakuzosijoyina njengekudala ngizobona ngayiqhamuka egameni likaJesu hallelujah sibikelele noma egameni likaJesu ebithizela nje iminyango la uzongena kungekudala ebenathi egameni especially izange singababoni bazalwane ngicela ubingelela nje bonke abogogo abakhona endlini egameni likaJesu hallelujah bonke abakhona bephamisa izandla egameni glory to Jesus nabo bephakamisa glory to Jesus hallelujah hayi God bonile babengena lapha ama-asha ngabone baphuthuma hallelujah baphuthuma la emnyango nje sekuhambe ibanga elide kodwa zobaphuthuma zibekela la emnyango hallelujah bazalwane we are so grateful ukuba nani egameni likaJesu hallelujah siyazi ukuthi egameni likaJesu akulula ukukhuphuka wherever la usuka khona uze la enkonzweni egameni likaJesu we are so grateful ukuba nani egameni likaJesu hallelujah bonke omkhulu abakhona egameni likaJesu hallelujah egameni likaJesu bonke obaba abakhona omama abakhona abafowethu odadewethu egameni likaJesu noSunday school ukhona nawo egameni likaJesu sanibona Sunday school hallelujah ngicela ukunizwa Sunday school hallelujah hallelujah Sunday school we bless the Lord hallelujah glory to ngizwe sokuthi abalungisele yona ngizwe egameni likaJesu okuyiphasika nje egameni likaJesu hallelujah
Siyambonga uNkulunkulu wazalwane egameni likaJesu. Haleluya. uNkulunkulu wethu wethembekile umi kuze kube phakade egameni likaJesu. Ngaphandle kwakhe akekho omunye egameni likaJesu. Haleluya. Uhlatshiwe nokwethu umkhosi egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyaphuma lapha emsebenzini sengihamba kuthiwa leli sokuleli phasika lenuke. Sokuleli phasika lenuke. Abafundisi bavele bephaswa yifuba nje. Masekuthi isikhathi masibekhuluma lapha kuphela umoya. Asiphela sokuleli phasika leli isipila naleli ngoba nani nizoyithola i-day off. Niye emakhaya. Haleluya. Nani nizoyithola i-day off. Nani niyophumula. Haleluya. Haleluya. Niyophumula. Lento yokuphumula kwenu is the sign ukuthi something that happened. There is a great thing that happened. Abafana ne-income abelungu. Abafana income abelungu kodwa vele kufana yonke into. Ngibakhongeze. Noma ngingasenzanga ngalolu suku. Kodwa we are celebrating the event that took place. Noma ngaphikiswa kuthiwa akulona lolu suku. But something that has happened. Ikhondenzeka. Nkosi yamakhosi yahlisa emhlabeni. Isiyelo sihambani wena egameni likaJesu. Khondenzeka. Khondenzeka egameni likaJesu. Ahlele emakhaya nje kuyimanje. Ngoba khondenzeka. Kuvala yonke into ngoba khondenzeka. Khona inhlanganelo yenzeka. Izulu lisemhlabeni. Haleluya. Izulu lizoxolisa kubantu. Izulu lizoxolisa kubantu abantu ababonile. uNkulunkulu uzoxolisa kubantu. uNkulunkulu wehla kwakhe kuze emhlabeni uxolisa kumuntu. Uzosalela kumuntu kodwa umuntu omonile. Ubuya wakhe siphambane noNkulunkulu exolisa. Isiphosha kaNkulunkulu. uNkulunkulu exolisa kumuntu. Ilona Jesus. Ayisenze inkosi lento engikhuluma ngayo. uNkulunkulu exolisa kumuntu. Haleluya. Shandoya mama. Haleluya. Egameni likaJesu siyezwe lenkosi kuHebrews chapter 12. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hebrews chapter 12. Egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Khona umhlabeni nje wasife lathina ngokuba usithanda wayengezwa wena awungena jala Yeah.
chapter 7, verse 52 and 56. Egameni kaJesu. Two books. Hebrews chapter 12, verse 1 and 2. Masukuba izenzo chapter 7, verse 52 to 56. Egameni kaJesu. Ngalokho-ke nathi lokhu sinefu elingaka lawo ofakazi elishaqileyo masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikuyiseleyo sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekeleyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Izenzo chapter 7, 52 to 56. Egameni kaJesu. Hallelujah. 7:52. Yes, to 56. 2:56. Ngumuphi kubaprofethi oyihlo abangamzingelanga na? Okay, soqala. Ngumuphi kubaprofethi oyihlo abangamzingelanga na? Bababulala abamemezela ngaphambili ukuza kolungileyo. Eseningabakhapheli nababulali bakhe. Nina enamukela umthetho ngokuyala kwezingelosi, kepha aniwugcinanga. Kwathi bekuzwa lokho bahlabela ezinhliziyweni, bamgugudela amazinyo, kepha yena egcwele umoya ongcwele, wagolozela ezulwini, wabona inkazimulo kaNkulunkulu, noJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Wathi bheka, ngibona izulu livuliwe, nendodana yomuntu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Egameni kaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu. Lelizwi linemandla okuliwa phakathi kwethu. Phinde ukhuluma ngalo, uchasise kangcono ngalo moya ongcwele operator phakathi kwethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We bless the Lord. Amen and amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Sisijake sivizise cross egameni kaJesu. Hallelujah. Kulolu suku namhlanje egameni kaJesu. Hallelujah. Simbone uJesu ephanyekiwe esiphambanweni egameni kaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Yasithanda isiphambano asikho phansi egameni kaJesu. Kodwa si-elevated, siphezulu egameni kaJesu. And njengoba siphezulu nje, everybody ola phansi ubheke phezulu egameni kaJesu. Ngizwa njengoba ubheke phezulu ubuka labantu abathathu ababoshwe la egameni kaJesu. Kodwa isiqhame kakhulu lesi siphakathi nendawo. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha engifuna ukukhuluma ngaso namhlanje egameni kaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Yasanda sokuseza inkulumo ngingathinti incwadi zabanye abazalwane abazoshuphela nje esikhathini kungekudala. Ngiyafisa sisibone isiphambano egameni kaJesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Yina nale simfundisi wami ngiyaxolisa nje ukuthinta ezinye indawo abazongithinta egameni kaJesu. Hallelujah. uJesu ukhuluma isimanga egameni kaJesu. Hallelujah. Mase siphambanweni ngeke ngikhulume kakhulu ngizodlula nje kulona egameni kaJesu umfundisi wami egameni kaJesu. Hallelujah. uJesu umame beka indodana Johani umama uMaria egameni kaJesu. Hallelujah. And Johani beka uMaria. Glory to Jesus. Hallelujah. Angithi bamile ezibemile babheke phezulu. And everybody ola phansi ubheke phezulu egameni kaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. So uJesu uaddressa umama nendodana egameni kaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. uJesu uthi as much as nibhekile kumina. Hallelujah. But again phinda nibheke naphansi. Egameni kaJesu. Hallelujah. Ngoba akwanele ukubheka phezulu kuphela. Alright. Hallelujah. Ungabhekile futhi phansi egameni kaJesu. Hallelujah. Nenze into right ngokuqala nibheke phezulu. Futhi ukhuluma nakuvele kwabhekile phezulu. Usho futhi usebabhekile yena phezulu. So uthi njengoba nibheke phezulu, phinda futhi nibheke phansi. Mama bheka indodana phela uyima egameni kaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Then the cross egameni kaJesu is made out of the vertical parts and the horizontal parts. Glory to Jesus. Kuze phumelele kube cross, there has to be the vertical parts and the horizontal parts. Njengoba bebuka babheke phezulu,
of physical parts. It is not enough for physical parts because it's permanent spelling. Uma ku physical parts iphela. Phindani futhi nipheke parts. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelanga awumuzwani uJesu uma kufika abafarisi kuye. Bebuza ukuthi Jesus, imuphi umthetho omkhulu kunayo yonke imithetho? Uthi uJesu thanda inkosi. uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Nomphefumulo wakho nengqondo yakho. Maseke uthanda umakhelwane. Musugcina ngokuthanda mina. Vele ngiyazi ukuthi ezothanda ingakuthe qala ngokuthanda mina. So ezothanda mina I will deposit uthando through ngomoya omngcwele. Ubiza uRoman efuthando. Lutheliwe ezinhlizweni zethu ngomoya omngcwele. Anduzwayo? Into yonke iqala phezulu before ize. Usabile ukuthi qala uthanda umakhelwane wakho. Masuthanda inkosi uNkulunkulu wakho kunhlisa khona beflow. Ngoba wazile ukuthi umuthanda umakhelwane eqala. Ngeze kumthanda ngenhliziyo yakho. Ngeze kumthanda ngengqondo yakho. Ngeze kumthanda ngama emotions akho. Kodwa mawuqala ubheke kuye phezulu, he will deposit the love. That will enable you ukuthi ukwazi ukuthanda umakhelwane. Sike sababona abasithanda ngothando lwabo. Uthando lwabantu lu-conditional malulo. Kanti uma linoNkulunkulu unconditional. uNkulunkulu usithanda ngothando unconditional. Lithi zikaNkulunkulu ngalokho ke nazi. Lokhu sinefu lofakazi kodwa ngibheka kuNumber 2 uthi sibhekile kuJesu. Ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo. Wahlala ngasokunene sikaNkulunkulu. Okay, wahlala ngasokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Amen. Bafana ngizothi kulomhlaba indlela okanifwe ngayo. There is only one solution that we have now. Kulomhlaba onama upside down kanje zonke izinto zakhona ziyashesha. Yonke into yakhona iyashesha egameni likaJesu. Anduzwani? Yonke into yakhona i-microwave egameni likaJesu. Yonke into inkunzi ikhuphukile inkosi. Yonke inkinga zikhuphukile inkinga. Kunokuthi zehle zikhuphuka kakhulu. Amavethe akhuphukile kukhuphuke yonke. Yonke into egameni likaJesu is a mess. Kodwa namhlanje ngizothi ikhona isolution. Ikhona isolution namhlanje. Ukuthatha amehlo ethu siwabhekise phezulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Ukuthatha amehlo ethu siwathatha siwabheke kwisiphambano egameni likaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngelilanga lapho kuzenza kwabugobethu ufunda khona. uStefane have tried this. Stefane have tried this egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli ngesikhathi bemkhanda ngamanje. God, hallelujah. Ngesikhathi bemkhanda ngamanje. Yena akayinaki indaba zamanje, akayinaki indaba yonke. Futhi sisodwa isizathu kusangathina ngoba kubuhlungu khandwa ngamanje. Kodwa uthi yena ngibona amazulu efuleka. Hallelujah. Uthi mina ngibona amazulu efuleka. Indodana yomuntu isuku. Hayibo. Hallelujah. Kumbula yakasimuliswa. Kumbula yafikisa nasemhlabeni. Kodwa uyibona isuku. Kakusokunene sika baba uNkulunkulu egameni likaJesu. As much as we New Testament kodwa lapho wayikhuluma ingakafiki. Glory to Jesus. Hallelujah. Uthi ngibona isuku. Ngiyosumela sika baba uNkulunkulu. Ngoba kukhona ebasumelayo uma beshawa izinto. Ikhona indoda nomuntu abasukumelayo uma kukhona izinto abadlula kuzo. Hallelujah. Hallelujah. Yizosimla kunomhlaba ophizizela kangaka. Kunemess engaka esibonayo. Ikhona isolution yodwa. Ukuthi sithatha amehlo ethu sibheke kuye. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngiyamsana na Psalms chapter 34 egameni likaJesu verse number 5. Babheka kuye phezulu. Bakhanya ubuso babo. Abusoze bajala. Ngoba ubheka phezulu egameni likaJesu. Ubheka phezulu izinto zikushaya. Lezo zinto singabisabi nayo impact. Awukhumbuli inyoka yethu siyayisimbolaza lento. Glory to Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibheli inyoka sezikhona zibaluma. Uthi uNkulunkulu Moses thatha inyoka yethu usuyibeka ehlahleni. Then wonke ozoyibuka. Oh God. Wonke umuntu ozoyibuka egameni likaJesu. Upoison ngeke ube ne-effect emzimbeni wakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Lo nyoka yethu usukuJesu lo. uJesu akathela isiphambanweni. Hallelujah. uJesu akathela isiphambanweni. Ngizothi namhlanje ezinye inkinga ayidingi imali. Ezinye inkinga
uyayidinga ukuthi uthathe amehlo ubheke esiphambanweni egameni likaJesu. Akuyonayo into edinga imali yakho. Akuyonayo into edinga ukuhlakanipha kwakho. Akuyonayo into edinga abazali bakho ukuze isolveke. Akuyonayo into edinga osisi bakho ukuze isolveke. Akuyonayo into edinga ifamily yakho ukuze isolveke. You got to take your eyes and fix it to the Lord. Ubone umangaliso kaBaba uNkulunkulu. Glory to Jesus. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Ngayijabulela futhi le kaDaniel. Bafundisi bami. Ngayijabulela kaDaniel. Bamfaka emphandeni wenkonyane. Bamfaka emgodini wenkonyane. Glory to Jesus. Emgodini. There is nothing called a surrounding. It is wall against the wall. A wall against the wall. At times uNkulunkulu uzokufaka ekhoneni. Akufake phakathi kunawuthi ungabuluzi. Usubheka usisi ungalitholi indawo. I6 yodwa isolution yabo. Thatha amehla. Thatha amehla kubhekise phezulu. That's why it was very easy for Daniel. Ukuthi njengoba semgodini iyodwa into asekwazi ukuyibona. Iyodwa into ayisakwazi ukuyibona. Ukuthi athatha amehla akhe awabhekise phezulu. uNkulunkulu wasuthisa ingonyama silambisile. Wasuthisa ingonyama silambisile. Iyodwa isolution ukuthatha amehla akhe ubeka phezulu emzini. Kulowo umqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Kulowo wazi ukusuka kwethu nokuphela kwethu. Kulowo wasazi seyihlule. Thatha amehla akhe ubhekise kuye egameni likaJesu. Noma yini okwazi ukuthi isolution kube imali yakho. Hallelujah. uNkulunkulu uyisolution yayo yonke into. uNkulunkulu uyisolution yayo yonke into. Glory to Jesus. Hallelujah. Umfundi nasekano Isaiah chapter 50 verse number 7. Egameni likaJesu ngokuba inkosi uJehova iyongisiza. Ngalokho angijabanga. Ngalokho ngabumisela ubuso bami njengensengetha. Ngiyazi ukuthi angiwuchaba. Ababhekisa amehlabo kuJehova kunegarante khona. Abanakujaba egameni likaJesu. He is Emmanuel. uNkulunkulu unathi egameni likaJesu. Ukhona isithembiso senzile ukuthi uma uthatha amehla akho ubhekisa kuye uthi nakuba ungena emlilweni ngeke ukushisa izathu sinye ukuthi yena unawe egameni likaJesu. Bake bathaya amadoda abafesa abathathu bamaHebrews bangena emlilweni umhedeli uthi ubona 4 uthi ubona wesine akuyena wesine ungowokuqala. Ungowokuqala ungena kuqala emlilweni wena ungakangeni egameni likaJesu. Hallelujah. Uthi nakuba ungena emlilweni ngokushisa sizathu sinye ukuthi mina nginawe. Nakuba ungena emfuleni ngeke ukukhukhule. Ngisho namandla angakanani ngeke ukukhukhule. Sizathu sinye sokuthi mina nginawe. He is God Emmanuel egameni likaJesu. He is God Emmanuel egameni likaJesu. Namhlanje kuyiphasika ngizokunikeza lo assurance uthi kukho konke odlula kukho thatha amehla akho ubhekise esiphambanweni. Thatha amehla akho ubhekise ukunqamlezweni egameni likaJesu. Hallelujah. Futhi sona sizathu sinye sokuthi isiphambano sibe phezulu sibe elevated so that everybody ezokwazi ukusibona. Thatha amehla akho ubhekise esiphambanweni. Webazalwane ngelinye lakokwenza isimanga uJesu amba nabafundi bakho wadedela baqala bangena. Wabadedela baqala bangena bahamba nomkhulu. Wabayeka bahamba kancane amastadium amba amameters amba lithi besangeneni ovela wasuka wangena wayabona egameni likaJesu sekumnyama nje egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli babuza abasayi indaba spoke noma yini egameni likaJesu. Spoke noma yini ngoba iBhayibheli hlezi isolo. Sorry Bobby. Don't kill out sorry Bobby. Egameni likaJesu. Spoke noma yini egameni likaJesu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli esangenile Lisi Pepe uPeter wasukuma. Wasupitha Nkosi makunguwe. Ngibize ukusingisa. Right. Wasimakunguwe Nkosi. Ngibize ukusingisa. uPeter wabazalana uyisho lento kwaze ukuthi there is force of gravity. Okay. Kwaze kasho ukuthi there is force of gravity. Hallelujah. And force of gravity applicable ngisho nasemanzini. So Jesus hallelujah. Uthi ngibize nje makunguwe. Lisi Pepe uJesu wafela wasiwosa. Hallelujah. Ngesikhathi ethi woza uPeter wathola isibindi wavela usuka. Wabazalana uPeter experience ukuhamba phezulu kwamanzi. Wangaqwila ngo-apply normal force instead of force of gravity. Isizathu salokho ingoba
wagibela kulowo uthi u-Osi wakhona ukuthi uJesu lo amehlo akhe ayibhekile kulowo wayethe Osi, amehlo akhe were fixed kulowo wayethe Osi. Babazalwane, nanoma iziphi ivunguvungu, nanoma yini into egwinya omakhelwane, igwinye bonke abantu, izigwinye ngisho nakwifamily yakho, kodwa kona ngeke igwinye isizathu sinye ukuthi amehlo akho afixed to the Lord of Jesus, to the Lord Jesus Christ of Nazareth. Kunezinye izinto ngisho singenzakala kanjani kulelizwe, kodwa ngiyezi bathinta abantwana bakaNkulunkulu. Kunezinye izinto ezingezi bathinta abantwana bakaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Kunezinye izinto ezingezi bathinta abantwana bakaNkulunkulu. Kunezinye izifo bengabe yifikile kwifamily yakho zangafika ngenxa yokuthi khona wena. Haleluya. Sasinye sokuthi khona wena. Yingoba your eyes are fixed to the Lord. Yingoba your eyes are fixed to the Lord Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. uJesu into azosifundisa yona ngeleli phasika egameni likaJesu. Bakhona bathe sebesibona isiphambano siphezulu kodwa bakhuluma against the cross. Alright. Lithi iBhayibheli laba baphansi babethi hayibo abe indodana kaNkulunkulu ophilayo akayikhululele akuqinana. Ukhona bathi sebephansi sebebhekile amehlo abo to the Lord Jesus. Kodwa besijivasa isiphambano. Ethanza basijivasa ngokukhuluma, basijivasa ngokwenza. Egameni likaJesu. Sebefikile proximity yabo isikhona to the cross. Kodwa bekhulume against. Beyiandamane beyibukele phansi sebekhona in the cross. Bebazona kunamandla esiphambanweni. Bebazona kunamandla esiwakudrowayo ngokubuka ngokuhloma amehlo ethu sobhekisa in the cross. Haleluya. Kunamandla lapha egameni likaJesu. Ubuzalwane kunamandla. Kunamandla ngokuthatha amehlo akho wabhekise kuKristu emazulwini. Haleluya. Haleluya bazalwane. My God, haleluya. Babheka phezulu. Bakhanye ubuso babo. Abusoze bajabe egameni likaJesu. Glory to Jesus. Haleluya. Njalo amehlo akho mawahlome kuye. Kukhona ezinye izinto engezenzeke ngamandla akho kodwa uyibona sezenzeka. Ungena la kuthiwa ngena khona hayi ngamandla ethu. Hayi ngokuqonda kwethu hayi ngamali yethu. Kodwa ngokuthatha amehlo ethu siwahlome in the cross. Egameni likaJesu. Haleluya. Ngizothi kulolu sizo obhekene nalo uNkulunkulu uyalazi. uNkulunkulu ulazile before kusikhulunywe ngalo lapha phambili. Isonto izathu thatha amehlo akho wahlome uJesu egameni likaJesu. Yena ungumqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Yena ungumqalisi nomphelelisi wempilo yakhe egameni likaJesu. Wayekhona, ukhona usazoba khona. Uyakwazi, wakwazi useyihluli. Wakwazi wena ungakabikho egameni likaJesu. Sizodwa iyodwa isolution kunemeko obhekene nayo, iyodwa isolution kunenkinga obhekene nayo. Thatha amehlo akho and fix them to the Lord Jesus Christ of Nazareth. Glory to Jesus. Hallelujah. Siyasuma bazalwane egameni likaJesu. I want to expand sengiqedile egameni likaJesu. Sodwa sizathu sinye awujikela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. My God. Cela sivala amehlo ethu bazalwane. Mhlamba kusivula imilomo yethu sonke nje sikhuleke. Izwi kaNkulunkulu selehlile phakathi kwethu. Cela nje ukhuleke, vula nje umlomo wakho umbongo uNkulunkulu nangaleli izwi ukuba lisize impilo yakho, lishintshe impilo yakho kwesibheke kuye. Baba ongcwele egameni likaJesu Kristu. Nkosi yethu engcwele ephilayo emini ngunaphakade. Namhlanje uNkulunkulu ongcwele emini yasekuseni siyanquma uNkulunkulu ongcwele emveni kokuzwa izwi lakho elinamandla ukuba uNkulunkulu ongcwele sithatha amehlo ethu uNkulunkulu onamandla nongcwele siwabhekise kuwe ngoba izwi lakho lithembisile ukuba laba ababhekisa amehlo abo kuwe njengoNkulunkulu ongcwele uyangenelela ezimweni zabo endubuso babo. uNkulunkulu ongcwele uthi labo abajabhiswa uNkulunkulu ongcwele siyakhuleka egameni likaJesu Kristu ukuba siza leyampilo naleyampilo izwi lakho lifumana indawo baba ongcwele ezimpilweni zethu bese singalishafisi izwi lakho nangokwenza kwethu nokuphila kwethu kodwa lingcweliswe njalo ezimpilweni zethu. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, sikubonga nangomkhonzi wakho okhulumile ngaye egameni likaJesu Kristu. Udumo longolwakho, amandla nenkazimulo mana njalo Nkosi yethu engcwele egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sikamshayela uNkulunkulu izandla enkulu bazalwane.